I am every woman, it's all in me. Anything you want done, baby, I do it naturally. Whoa, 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 whoa. I am every woman, it's all in me. Anything you want done, baby. Whoa, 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 whoa. Bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 ba-dum. Wozani, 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 wozani. Bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 bum ba-dum, bum ba-dum. Ngiyenamukela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo njalo ukuzozilalela. Hlala phansi-ke, unethezeke, ubize nabanye, nithole intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami ngikulungile. Ungangibiza Mam Lungi, Sis Lungi noma Auntie Lungi. Lezi zindaba zicashunwe ngokusemthethweni ezincwadini zakwa-Shooter and Shooter Publishers, abashicileli bezincwadi abaphambili iminyaka engaphezu kweyikhulu. Igama lami ngikulungile. Ungangibiza Mam Lungi, Auntie Lungi noma Sis Lungi. Isihloko sendatshana yethu yanamhlanje sithi uJoanna nokulunga. Ngaphambi kokuba ngiyifunde le ndatshana yethu, kunamagama amathathu engithanda ukuwachaza. Umthinyana. Umthinyana umntwana wekati. Unyawo. Unyawo ikati. Umangobe. Umangobe ikati. Kusho ukuthi ikati uyakwazi ukulibiza ngokuthi umangobe, mawuthanda ungalibiza ngokuthi unyawo ngoba vele malikhala lithi nyawo. Bese kuthi umthinyana ingane noma umntwana wekati. Ake sizwe-ke ukuthi ikati lingena kanjani kule ndaba yaJoanna. Le ntombazana uJoanna wayezelwe eyedwa qwi kwabo, okwezinyo libulala. Abazali bakhe babemthanda kakhulu ngoba wayeqotho, ehlakaniphile, ekhuthele futhi enesihe. Lezi ziqu zakhe zobuhle zamenzela ugazi olukhulu kubazali bakhe. Isimilo sikaJoanna sadaluleka ngokusobala ngesikhathi esefunda esikoleni. Kwathi ngelinye ilanga uJoanna ehamba eya esikoleni, walamela ikatshana elincane lisukelwa yizinja, kungongaphansi kungongaphezulu. Impela zifuna ukuwubulala umthinyana wekati. uJoanna wagijima masinyane wazijikijela izinja zase ziwuyeka. Uthe usombuluka umthili lona wasulandela uJoanna, naye akabe esabuza, waseyawuthatha esewugona. Ikatshana lajabula kakhulu ngoba
wahamba nalo waya khona le esikoleni. Kwathi esaphethe ukhalo ukuya esikoleni, waficwa izingane ezinye ezaziya esikoleni. Zathi ukuba zibone ukuthi uJoanna uphethe ikati, zathi kuye, "Wena uhamba ucosha amakati abantu, uzobangela abazali bakho amacala." Kwathi noma ebalandisa uJoanna ngezigigaba ezenza ukuba alithathe ikati, izingane zamhleka usulu njena. Akazinakanga uJoanna noma zimhleka, kodwa waziphathela ikati lakhe nje. Ngenxa yokuhlenga ikati, uJoanna waze wafika esikoleni isikhala insimbi, izingane ezinye sezimi emigqeni. Uthisha omkhulu wayevamise uthisha omkhulu wamangaliswa ukuphuza ukufika kukaJoanna, kanti uJoanna wayevamise ukufika kuqala, afike asule amafasitela, akhwishize ethintitha izintuli endlini. Kwathi ukuba uJoanna afike esikoleni, wayozibika kuthisha wakhe, wachaza isizathu esenza ukuba aphuze ukufika. Uthisha wamxolela uJoanna. Ikati likaJoanna laphiwa ukudla, lavalelwa endlini yokubhala kathisha omkhulu. Wafika uJoanna wayilandisa inkosikazi ngendlela aphephise ngayo ikati emlonyeni wezinja. Wathi uJoanna, "Mina mame bengingaqondile ukuliphanga ikati leli. Baningi kithi omangobe. Ngiphushwe umunyu, ngibona into encane engenamandla izodwengulwa izinja. Kuhleke ngoba usufikile. Uthisha angakunika phela unyawo wakho." Inkosikazi yabonga kakhulu kuJoanna nakuthisha. Yathi kuJoanna, "Awu mntanami, uyadela owazi uyihlo nonyoko. Sengathi ungabizwa ngokuthiwa unguNokulunga." Inkosikazi yawuthatha unyawo wayo yahamba ithokoza. Leso senzo sikaNokulunga sababazeka. uJoanna waba yisilomo kubo bonke othisha besikole. Iphela lapho-ke indatshana yethu yaJoanna Nokulunga. Ngenxa yokulunga kwakhe uJoanna lalimfanele impela igama elithi Nokulunga, ngoba wenza into enokulunga kakhulu ukusindisa umthinyana ekutheni izinja ziwubulale. Nawe-ke uma unethuba lokwazi ukusiza isilwanyana esibonakala sisenkingeni, ubokwenza lokho. Awugcini ngezilwane kuphela, kungenzeka kube umngani wakho esikoleni odinga usizo, mhlawumbe ukhohlwe umphako wakhe ekhaya. Iba nesihe nawe, ube nokulunga enhlizweni yakho, ukwazi ukuthi umuphe umngani wakho, nidle nobabili emphakweni wakho ofike nawo wona esikoleni. Uma umhlaba wonke ungajwayela ukuba nesihe, ungajwayela ukuhlale ulula isandla
ukuthi usize abanye abantu, kube umhlaba omnandi kakhulu, umhlaba wentokozo, umhlaba ophephile, umhlaba ogcwele uthando. Masilwandise uthando ebantwini. Isale kahle kuze kube isikhathi futhi esizayo. Wozani, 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 Wozani. Bam badam, bam badam, bam badam, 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 bam badam, bam badam, bam badam, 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 badam. Wozani, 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 Wozani. Bam badam, bam badam, bam badam, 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 bam badam, bam badam, bam badam, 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 badam. Wozani, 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 Wozani.